Ekuseni ngabo 6 ngifonela unkosikazi wathi angiphuthume phezulu umlondo omshanami uthi sengathi khona into afuna ukuyenza. Ngithe mesho kanjalo ngavuka ngathi ngibheka ifoni yami ngathola ukuthi ungisendela ama-message okukhombisa ukubonga nokuhlala kwethu kahle. Wabe sethi khona-ke i-decision aseyithathile malume, ngiyaxolisa, sengibulale ingane, so now nami ngiyayithatha impilo yami ngoba ngeke ngikwazi ukubhekana nani. So kuthe mengiza leyo nto leyo ngabe sengiyasuka-ke ngaphuthuma khona la yathi ukhona. Kuthe mengifika ngathola abanye abantu endleleni ngathi ngicela bangilekelele siphuthume siyobheka la kuhlala khona endlini kaMlondi. Kuthe mesifika lapho safika khona iwindi elifile, safike salunguza ewindini sathi siyabona e-dining room khona into esiyibonayo isidumbu. Sathi siyaqalaza futhi nangu umlondi uyalenga. Luckily kanti kwi-voicemail bengaqedile, bengayizwanga yonke, ushilo nokhiki ukuthi uzowushiya kephi. So saphinda sagqekeza lelo windi-ke lakhiye, sakhiya sathi sibheka nasekamereni khona futhi umuntu esesiyambheka sabona ukuthi hayi uma wengane yakhe naye ulimele. So iloko nje sishaqeke kakhulu nathi ngoba bengakazi asho lutho kuthina, besihlala naye sizenzela into zethu kodwa bengakazi asho ukuthi unenkinga. Mhlambe i-relationship yabo ibinjani nosisi? Mina ngokuyazi wami sisi wami bi-right, ngokuyazi kwami ngingazi-ke ukuthi ngale behind the scene bebenza kanjani, kodwa ngokuyazi kwami mina bengiyazi i-right ngoba kumina wakwakhuluma nje indaba yokukhuluma indaba yamalobolo what not. So nje mina bengiyazi i-right. Banesikhathi esingakanani bandawonye? Ngeke udlulile 7 years, 7 years or 8 years ngoba ingane ngathi na 4 or 5 ingane ngoba sekuyisikhathi untombazane ngimazi efike ekhaya nje engakahlali la, ifike ekhaya sisahlala naye ekhaya. Le ndaba lezi zifika njengoba naseyindabeni sokuvela ezinye ngiyathemba ukuthi nawe uyazazi. Njengoba sekwenzakale kanje babucele yini ehamba engqondweni yakho kakhulukazi ngoba uwena uthole umlayezo uphuma kuMlondi? Kuningi sisi wami, kodwa nje ngikhala ngokuthi umshanami nje engakhulumi ngoba siyakhuluma into eziningi, kuningi sisi wami. Umgcinele noMlondi before kwenzakala isigameko? Ukuhlala naye noma ukumbona? Ngimgcine ey'nsukwini nje ngidlula la, mhlawumbe ngolwesithathu noma ngolwesibili ngimbone edlula la, kodwa ukuvakasha kwami nje ugcine ngivakashele ngoMgqibelo. Sahlala futhi sayixoxela nje izinto nje ezi-right, sayixoxela sinikalana ama-advice ngempilo nje generally. Wafuka futhi hayi wavalelisa malume hayi izobonana. Mesibonana-ke ingane ehlonipha kakhulu kumina ngoba mengibona kule ndawo lezi zobumnandi akasondeli kumina, uma nabaleka asuke nje ahamba. Ngizwa ngathi usisi bekezela ngokuvakasha noma bebehlala bonke, mhlambe sichazele ukuthi njengoba nibafice balandawonye bebahlala bonke noma usisi khona la uphuma kwenye indawo? Usisi yakahlali la, usisi ufika ngokuvakasha, yena uhlala khona la eMgababa kodwa endaweni ekuthiwa ise-Ifracom. So la uyafika nje ukuvakasha zibabo engane ahlale lo 4 days, mhlambe lo 3 days abese yahamba, akayena umuntu o-permanent la.